Wemadoda. Yeah. Niyakwazi ukwethemba? Yeah. Niyalazi ithemba? Yeah. Hey, bathi Themba uyaphilisa. Themba unjani? Uyabulala futhi. Ningabi labantu abathi kungcono ukuthemba itshe. Themba lapho khona. Yeah. Themba lapho okholwa khona. Themba indlela ohamba kuyo. Ngoba ngizokwenzela umzekelo. Ungathi mawufika kuhlelwi kuxoxa kukuhle abantu bejabule ebese wena mawufika ubona umuntu oyedwa ngamthanda ngithi yabona. Yeah. Bese mawuphawula wena uphawule ngoba usufuna ukushaya lo muntu. Ngoba usufuna izinkulumo zakho zigadle lo muntu. Wothi mawufika uthola abantu bexoxa kahle ngomuntu. Yenza into embili, thula noma uvalelise. Ungangena enkulumeni ngoba uzosuka uphendule ngenhliziyo enjani yokungathandi lo muntu. Angazi noma uyangizwa. Ngizwa kahle. Noma ungangena kuziphi ingxoxo noma ungafika esontweni noma ungafika aphi noma ungafika kuvakashiwe kunomsebenzi, yes. Mawungena nje ngesanga uthi cloud naba abantu engingabathandi. Naba abantu engingabaphiwe. Ungaqhubeka udlule mozohlule kuyibamba ngoba uzomosha umsebenzi yabantu. Ngoba wena usuzokwenza ngoba ufuna ukubonisa laba bantu ukuthi wena ubani. Angazi noma uyangithola yini. Ngizwa kahle. Na indaba vula indlela. Yeah. Engizama ukusho ukuthi noma ungena la enkundleni zokuxhumana, yes. Yeah. Uqaphele ukuthi ungaphawuli inkulumo ngoba wena uyifunda bese ubona ukuthi ibhalwe umuntu ongamthandi. Yeah. Lalela inkulumo wena ungakubuka ukuthi ikhulunywa ubani. Yenjani? Lalela inkulumo. Abaningi mabebona yakha ungaphawuli, dlula noma ungaphinda ubuyele. Angazi noma uyangizwa. Ngizwa kahle. Ungacabanga into enizokwenza behluko ngokuthi uphawule into abantu abawu100 abayibona inhle ngenxa yenzondo nalomuntu. Kuyenzeka abantu ungaphiwa bona bebe bengakwazi. Yeah. Bekubuke nje bese benxapha ukuthi yini njengexoxe lathimselani ila yini ixoxe ungalithandi le ulithimselelana angilithandi nje liyangicasula likhanyiselana. Ngiyadlula ke lapho la indaba beka indlela. Hey 2015 2016 lapho nje kwakaba nesomiso esikhulu niyayazi le ndaba ngiyayiphinda. Yeah. Ngafika ebhunwini ngiyofuna inkomo. Akhala amabhunu adala kunesomiso izinkomo azikho. Ngancenga bathi awulutho yabona nawe kube kuthiwa imvula iyana bese ngabe siyakunika ini njani. Themba ngabe sengithi mina uma kungenzeka ilishaye manje izulu ukuthi kuphela leviki libe linini ninganginika leya nkomo leyana. Wakhala umfana olusa wathi awungeke ineNkonyane. Ikhomba isithole esihle ngizothi isithole hayi inkomo zenhle yeblamani mhlawumbe qwa lathi bonayi thula wena lathi mfundisi bangibiza umfundisi bengese umfundisi lathi mfundisi uma ungathandaza uNkulunkulu wakho yalizwa ke igama uthini umlungu uNkulunkulu wakho ngoba naye uNkulunkulu wakhe. Yeah. Uthi uNkulunkulu wakho ngathi ngempela unganginika wathi ngakunika lesasithole iNkonyane wabamba ikhanda umfana. Yini ayibamba ikhanda mawucabanga? Wayithatha. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wami uzozenza ima. Yeah. Ngathi umhlabathi phansi ngathi bombela yana lola ngathi ngicela ungangidumazi ngiyawethemba iyanginukela imvula ngicela lishaye ngathi bo baba nobaba omkhulu ngathi nansi ngicela ebayeni ngathi phansi ngazi ngenzani ngisangana nje nami. Hawu asingiphoxanga isilwane so madala kwaphela u2 days la ishaya 3 days landelana ayibangabikho le nkomo lapha ekhaya yawa khona. Hawu ngani inkozi le batshazwayo nje izalwa yini Lo ubhalincwadi. Lo ubhalincwadi. Bese kuba ile bomva ngithi unini lona nagcina senimqedela Simngambona. owafika wayithungwe ngocingo la le koyimaze bomvu eshama Nkonyane amahle izalwa le nkomo le njobe isibaya singaka. Ethina ushembe mayivala umthandazo nabafuyile imfuyo abayizalane yande sithi masishumayela ngalezi intshumayelo bese befuna ukusivala. Angazi noma uyangizwa yini. Ngizwa kahle. Yasha 3 days imvula ilandelana. Uyazi lo ndaba ngaye ebhunwini ngathi inkomo yami ngathi inkomo kabani inkomo yami ngishaya isifuba ngenkomo yamakhehla alicicizanga lela bhunu bona bakala ngalezi zinto abayifakayo ngathi there's no rain there ngathi hayi izoyishaya lo ngimkhonza ubhombela uzoyilatha wathi ubhombela ngiyamthanda lo mntwana khali inyembezi mamoyeni ingena ngethela neNkonyane afika lincela leli selishama Nkonyane namhlanje. Hayi kwethe lenkunzi esiyande sisibana namhlanje iphuma ngethemba
Phuma ngani? Ngethemba. Bongenalo ithemba yokufika endawo. Hawu. Uzobona abantu bebaningi bekumangalela uphumelela wena. Uwedwa bethi yini uyathakatha unani? Yithemba lokuthi mangilibiza leli gama. Leli gama elinjani? Elingaka hayi. Lo igama elingaka. Ngikhulisa nina ke ibani nethemba. Amen. Bothi izokwenzeka into izokwenzeka bese ulibiza igama bese ubafaka abadala. Uhambise nabadala. Yeah. Sengimemezela ushembe abantu abadala. Ngicela ke nimlekelele. Ngeke hlale ngenzeki. Kuyenzeka. Mawubona kuthatha isikhathi kuyenzeka usukuthi wena unganobani kudala becela abatholi. Hayi. Futhi ungabe enhlizweni yakhe nokuthi hayi kophela konke sofana. Aphile impilo leyo. Umuntu mayiphumelela unqomo umbongise. Yeah. Bese uthi nami Nkosi engabele kona uyongipha. Nansi incwadi. Zaga 30 verse 7. Ithi ngiphe Nkosi lokho engabele kona. Ithi kodwa unganginiki ubumpofu ngoba ngizosengenzeni. Ngone ngitshontshe. Ithi ungangiphi nencebo. Ngoba ngizolona igama lakho. Yeah. uNkulunkulu abusa amagama akhe. Amen. Awusiyabonga baba.